Kubi kusikinkile udume kakhulu ko TikTok ephinde ke trendisa ingoma zabaculi bakaMaskandi ke abalandeli bakaKhuzana nabakamthandeni bamkhethisa amasayidi abanye bamsabisa ngokuthi ke uKhuzane loya ubafethu angiyazi lento nanto double phelele lo live bula ku TikTok into esanda kwenzeka le nanto double khona awezwele Khuzana mana Khuzana ukwenza uKhuzana ngathi ungcono mhlawumbe okanye laphe uNkulunkulu ovalela abantu la emhlabeni so ingathi lo Khuzana wena nomlelo wakhe uyini what is Khuzana yini uKhuzana imfuno zenu zigibe imfuno zenu zigibe lothando awuthi mkhulu lugcine lumelela noma lugcine luphasa imfuno zenu lothando lenu ngokuthi usikinkile agcine umuntu olandela umthandeni kugcine kuphasa mana Ndlovu mana angeke futhi nabo ngisho futhi Ndlovu ku life wakhe kukhuluma yena yedwa phela mana Ndlovu yabona mfethu ungafuni ukusabisa umuntu ngomuntu noma njalo Khuzana wakubo usikinkile wakubo ubaqedile la ku TikTok ubasabisa hayi uKhuzana wakubo usikinkile wakubo uKhuzana akamthengela usikinkile ukudla usikinkile akamthengela uKhuzana ukudla ungena ngapho lokho ubona yena njengamanje yini engidingayo ungena ngapho lokho wemzukulu mana wena kodwa mangabe uzothi uKhuzana wena mawulokhu uKhuzana phela kodwa ungasabisa wemkhaya ngicela ukukutshela lokho emgibe ngoba wena ngiyakwazi ukuthi njengoba dusho nje umuntu ehloniphanayo naye futhi umuntu ongilalela ngizwe nami ngiyakulalela ngiyakuzikoda ilokho emgibe engivisa ukwazi emkhaya wami ukuthi igama lithi nowaziyo uzenza ongazi igama lami namhlanje lelo namkhaya iyekela emkhaya uKhuzana wethu siyamlandela yena kodwa ngegama lakhe bafowethu usikhinkile emkhaya uvunywa idlozi lakubo bafowethu kulento ayiyo bafowethu lento ayiyo bafowethu ufunyiwe mkhipheni ke kule bapolitiki ko blue no red bafowethu umculo udlala wonke iphiki yakhe le bafowethu yekani uphazamisingani ekhaya yekela imamthoko omsunwesha man imamthoko omsunwesha imani ekhaya kuthena nifuna ingane ithathe isayidi bafowethu yani ingane mfethu iphile kamnandi last time I checked mfethu usikinkile beposta ama video oRonaldo yonke into mfethu imnandi mfethu nangabe njengamanje maskandi ngasekuthi ngiyabuya mhla 8 ngizonaka kahleke umaskandi ngibuye kona kodwa ngidozwa ile ngquza oyishoyo emkhaya uma uthena usikinkile akathathe iside ayeke ungungazele ukwenza uyabheka mkhaya ngaze ngisho lokho angaze ngisho lokho ngithi mina imfuno zenu ninosiguda noma uthando lwenu seligcine seliphasa lagcina seliphumelela kwenzeka ngendlela benifisa ngayo anginendaba mina mkhaya because ngiyazi deep down in my heart angenzanga lutho ngishiye iSouth Africa last week Thursday ngoba ngizobuya angasilutho isikweletu lesiyana kahle Ndlovu ayikahle angiyabona ke manje uyosabisa ubuze kahle ngathi lo Khuzana upheza kangayi imamkhaya uKhuzana akasibhebha uyazobheka akasibhebhi sonke mfethu uKhuzana futhi asobe wasibhebha sonke mfethu yabona uzobhebha nina nabanye hayi usabisa abantu ngokuthi uKhuzana eyikahle yena mfethu lonto mina nje ngithanda ngoba awamaningi amfuthi angandi kane kodwa nje ngimile lapha ekuthenini akusinga umkhuzuko yingozi bonisa ukinkile mkhaya bonisa wona ngisefana ngithi ngeke yenze wemgibe yini wrong engiyenzile noma engiyishiyo mkhaya yini wrong engiyenzile okay mkhaya zikumakhane izinto hayi ngeke ndoda imaka mkhaya ziwu2 izinto ezirong wena ozenzile eyokuqala iziphi mkhaya eyokufuna okanye eyokukhombisa umsebenzi umlandelana eyokukhombisa umdaliwe angibulela manje
Angizobakhipha wena ukuthi phela ufuna ukulalela. Ilento engeyisawo le bafowethu silobolile bafowethu sikhiphe abafazi bethu oSwaziland ngokhuluma abafana ngibhizi ngikhuluma la khuluma abafana la. Silobolile mina ubaba. Ngibheka umzila lapha kusuka eBorder Gate ukunqamule kombabane oshona kuleyo mazi. Angithi niyamuzwa umgiba ngithi. Niyamuzwa ngithi ubheka umzila. Ufanele sithuleke umzila nembabane kwasini lapha. Ngicela ungitshela okuwrong engushilo noma engikwenzile emkhaya. Nakho ke emkhaya ngifuna ukutshela ke emkhaya. Nawo kuwuthuko okwenzile. Wena emkhaya ukhombisa ungenami noma ungeneliseki ngesenzo esenziwe usikhinkili awumazi usikhinkili awumondla usikhinkili awazi usikhinkili uphila kanjani ezebe ngaka nje awazi ukunike ngisho u20 wesinku kodwa unenkinga ngezinqumo zakhe uhlanganisani ngezinqumo zikasikhinkili namkhaya. Number 2 ukuthi whatever kwenzile usikhinkili uzomsabisa ngokuthi ukhuzani lo ngithi mina kuwena what is khuzani yini yona leyo osabisa ngayo usikhinkili yini ukhuzani uyabona ngibuza wena ke mina ukuthi ngoba usabisa ingane ngomunye umfana omunye umuzi yini lento osabisa ngayo usikhinkili wena lo nto uma ukuthi mhlawumbe iyaluma iyesaba ithumele la kumina ngibhebhe wemkhaya ukhuzane uzoqala ngombuzo wakho ongasekugcineni ukhuzane usenqa simanquzo umelo ushoba lembuzo emhlophe umathikiza azayibuke uyezwa mkhaya linda ngifuna uyazi ukuthi wemdibe uyabona useswazini mkhaya wami kodwa uzomazi ukhuzane yini ngifuna ukutshela ukuthi mkhaya futhi into engichazayo ngento engikutshela yona angikutshela into ongayazi ngutshela into yaziyo uyabona mkhalo yamfana wampungose angeke ngize ngisho ukuthi mhlasimbe umgibe inqumo zakhe noma ukwenza kwakhe kuzomlimaza kanjani ukukhuzana noma uzothi ukulanda ndoda hey kodwa nje uyabo into ebengisho mina kuwe emkhaya ukuthi usikhinkili uyenzile lento ayenzile cishe mhlasimbe futhi wayibona right ngendlela yakhe angisanike nayo nami angiphikisani futhi nayo yezwa mkhaya mina okwami bengushilo mkhaya bekukodwa bekuwukuthi usikhinkili kimi noma phambi kobuso bami njengondlovu uhlulekile emkhaya ukumela inqumo zakhe noma isinqumo sakhe yezwa okay mkhaya uboneni wena mkhaya ezuthi wena usho lokho awungene ngakhona ivideo ngizothi uma kwalela live mkhaya ngihambe ngiyobuka ivideo kasikhinkili lapha okhomba kho ebetray khona ikhawe lapho even ama-pinned videos kasikhinkili angokhuzani okumfakazi layo ukuthi vele usikhinkili usikhinkili uma eneqiniso uzotshela ebeyilandelela ukhuzani seshitshile futhi angisho ukuthi iphutha lelo mina ebengikusho mkhaya bekukodwa kubangakuningi ukuthi nje ngithe nje mina usikhinkili wena wehlulwa kumele inqumo zakho kuphela kodwa yini ayishilo usikhinkili ekhombisayo ukuthi usayihlubuka ama-video ami aphinde ngokhuzani last week womgibe not even last week cishe kuleli viki besilive la usikhinkili wakusho ngomlomo wakhe ongafakazolwe umuntu eyikhulumela yena wakusho wathi akasahlanganisi lutho nokhuzani akasho ukuthi akakazi waba umlandeli nokhuzani uthe akasesingaye umlandeli kakhuzani wakusho kanje yebo ngilandela umasikandi wonke angingaqhawe ngisasho uyamuzwa mdikile mfowethu mhlambe imake bafowethu ngicela ukubuza manje usikhinkili ke manje sikhinkili mfowethu ngoba ngichaza mfowethu la eSwazini amadatha ayabiza so kunzima ukuthi ngilandela ama-video ethu njengoba ngoba ngihlezi ngenza uma ngilegoli sikhinkili mfowethu leyo video uyenze nini and yini ekwenza ukuthi ukhethe ukuthi njengamanje ushiye ukhuzani wena no it's not mamkhaya ngibuza we were live not a video. Okay, imali sikili yini sikili ekushiso lokho utena uthi awusamlandeli ukhuzana. uNdlovu angibuza uthi ukhuzana ngisamlandelini ngathi mina
Cha, anginaqhawe noma ngidlala umaskandi wonke. Ngu-SABC. Ngobani esengiqambela amanga wathi mina ingoma kaMthandelente sengiyilalile ngathi ngiyazi. Ngaphika lokho-ke. Ngifuna ngikhuluma wathi ngolesihlanu ngisemsebenzini nami i-album ngivuma ukuthi iyabheda ngingakayilaleli. Okay. Alright. Usho ukuthi Ndlovu vuma mfethu ukuthi wena uyiphixi ufuna usikhinkile axabane. Mkhaya ngathi Sikhinkile. My question was Sikhinkile awusamlandeli yini uKhuzani? Wathi uSikhinkile awumbuzelani lo mbuzo. Wathi uSikhinkile kimi eMkhaya akasamlandeli uKhuzani. Hayi ukuthi wathi akasenaqhawe. Wathi akasamlandeli uKhuzani. Njengamanje yona Mgibe ubuza uSikhinkile yini yakushisa ukuthi awusamlandeli uKhuzani? Akakuphenduli. Wawumbuzelani lo yombuzo? That's my question. Wawumbuzelani ukuthi Mkhaya yabona ke Mkhaya manje. Ngoba ngangimazi uKhuzani Mkhaya. Mkhaya ufuna wena ukufaka inhlabathi ekudleni kwengane. Wena Mkhaya onenkinga la noSikhinkile. Vuma ukuthi Mkhaya unenkinga na noSikhinkile. Lutho anginangisho enqaphathi. Mina ngikuphendula Mkhaya. Based on your question ukuthi wena Mkhaya bengimbuzelani. Ngithi mina kuwe ngangimbuza ngoba ngimazi ewumlandeli kaKhuzani. That's why wena lento leyo ke umbuzelani public. Ingani? Ngoba sasi public vele Mkhaya. Yini what was your intention? Yebo Major. Akaze akhombisa lutho. Wakufuna ngimbuze kuphi Mgibe? Wena Ndlovu wakufuna ngimbuze kuphi? Vuma Ndlovu uthi Ndlovu. Vuma uthi Ndlovu wena umsunu wena. Vuma uthi uyigolo Ndlovu awukwazi impethu kuzobuza umuntu ulive. Umbuzo omele awuphendule same time. Kwakumele ngimbuze awukwazi ukuthi ukuyenza wena. Wawuvele wrong vele. Yini ayesenzile uSikhinkile?